Esikhathini esiningi sazi ukuthi umantombazane isithomba iyayenzela umhlonyane. So those sichazele kabanzi ukuthi uma umfana yena esethomba yini imigubho yena ayenzelwe yona. Esikhathini esendlule nangokolwazi oluthize sazi ukuthi kahle kahle umfana mayeseke wathomba uyaye aqathiswa. Mase sikhuluma ngokuqathiswa suke sikhuluma ngani? Kepha lapho masikhuluma ukuthi umfana uyaqathiswa ila suke sikhuluma khona ngokukhuliswa komfana. Ngoba phela uzokhumbula ukuthi mangabe intombazane nomuntu wesifazane ekhuliswa beyenzelwe umhlonyana. Kanjalo ke nangapha ngasohlangothini lo wesilisa mayingabe esewathomba noma kuthiwa uyakhuliswa uyenzelwe isimo sento esiwuhlonyana. Ngizwa ukhuluma ngomhlonyane uphinde ubala uhlonyane. Ngabe umehluko lapha phakathi kwezinto zombili? Into eyishaya thina seshaweni ulimi lwezigodi. Kahle kahle ngizathini akunamehluko kuyinto eyodwa. Esikhathini esiningi sayisiza ukuthi intombazane uma isithomba iyayi ingene esikhathini. Engithanda ukukubuza ke kwena bhoti wami ukuthi uma umfana sekuthiwa uyathomba niyibone kanjani? Umfana mase sethomba kahle kahle uyaye isikhathi esiningi ekuthiwe kunokuphupha ukuthi lapho ngenkathi ephupha lapho kuzokwenzeka athi uyavuka usezichamela umzimba wakhe kahle kahle usudungwe isidoda.